Sure, guys, welcome back to Speaker Nawe. I'm still your boy Taylor DJ. So today sibuya nensizwa nje sencane enekhono Simanga insizwa yale phansi emnambithi e150 kwafela ubala. So this week ngifuna sireact kwingoma kaMafikizolo. So igama lengoma lithi Ncengo Unyoko. So insizwa ngempela le engenasineke, insizwa engenamusa ngempela because ifikile nangengoma nje aggressive ngempela, ingoma zakhe ziloku ziba ama hits zonke ziwakhipha zalandelana. So ubuye ne-EP, khona i-EP akayikhiphile ke nengoma ezo4 kodwa inesingile uyona ethanda ukwenza igila imanga lapha na TikTok, igila imanga ku YouTube na ku Spotify. So igama lengoma lithi yiyo lethu Ncengo Unyoko. So ngithemba ngilalela ngathi I think impela ikhona into special kulomjida because kade lokuyikhipha ingoma ziloku ziba ama hits but ufeaturishe abantu abangekho ku genre maskandi. Khona ingoma eyikhiphile hit song le iske uyinjabulena ifeaturishe ukhalo umntwana lo Afro pop lo unomfundo mo. So eyoqala enye ingoma yakhe ekhiphile naye lile ethi uyelo etrenda kakhulu last year. So this time ukhipha ingoma yakhe and I think hit song and uhamba yedwa. So I think ikhona into ekhona and into enginothithile ngaye when it's come to uwenza live la ukuperforma live, I think unsompo kakhulu. So khona interview ade ke yenza qala unyaka ngangibonile amaciko podcast lapha eShuske noma ama event amanye ngamaskando sawahambile but event kuyona enkulu ade ngakayihambi impucuzo festival okuyona lenza umhla ka30 ke August. So ngi-interested ukuthi ngibone ukuthi uzofika eperformance lapha because event enkulu liyana and uMafikizolo ukhona lapha. So I think lapho ke la ngifuna ukubona ukuthi ngempela ithini into yalomjida but ingoma zakhe zinsompo kakhulu, ingoma zakhe nje zama hit songs zikhechi ngalendlela and bengazi ukuthi wasemnambithi because mawulalela music wakho uyamuzwa ukuthi unawo leyo influence yesicathamiya. Abantu basemnambithi siyazi ukuthi emnambithi baneqembu liduma umhlaba wonke Lady Smith Black Mambazo. So when it comes to isicathamiya nje emnambithi nalezi ndawo around emnambithi like ngiyozwa bathinde ngempela ngengoma banoshunu oyisimanga. So lethu ayo umjida lona even engathiwa ka perform live ngekho band ngekho skinny, hayi ivoice yakhe inzima kakhulu, ushuno wakhe unzima. So nje angeke uMafikizolo intwana ezeke kabi ngempela. I think izoqoba ngempela la ngamaskandi ngoba ethi hayi life yakho niyaqoba. So nje bengithi uSpeaker naye semnikeze ama flowers because iLady Smith ekuyaduma kakhulu ngumaskandi oyenzima kakhulu. Ukhona lo umfoko wambongo lo oyenzima kakhulu but after kwashona yena laphana akekho umuntu wasemnambithi oke wazama ukukhupha ngaleyo ndlela. Ufikile umenzi wakhuphuka naye but I think mase ukhona yena umenzi wabatalapha ngapha naye abatalapha. I think umnambithi ubuyile back to umaskandi. So nje excited kakhulu ukubona uMafikizolo lenza kanje because ngidabuka eBergville nami. So yabo umnambithi idolobha lethu elikhulu, so sithembele kubona kakhulu. So hayi akaqhubeka umfane baqobe EP yakhe inzima kakhulu, ingoma zakhe zenza amamiliyoni nje lokho wathashile. So nje bengifuna simneze ama flowers akhe so Speaker Nawe. So sekhona on Twitter @Speaker Nawe, Facebook Speaker Nawe, Instagram Speaker Nawe. Away we out.